Once sayibamba indaba yokubhalansisa gift and fruits, uzokhuluma kancane, uzokwenza kancane, uNkulunkulu akunqinele. Haleluya! Into yakho izoba ne-echo, uzothi uyenza la ithi vavavavava ey'ndaweni ey'kude, noma ngabe uyi-worshipper. Once wayibamba le nto, glory to Jesus, kuzothiwa akhona ama-worshippers emhlabeni, but that girl, alibonge igama likaJesu, haleluya, uzoyenza into yakho ishaye ezansi laphaya. Glory to God! La ungafikanga khona uzofikelwa yekho. Uthi uNkulunkulu angimtshene, kumele sibe njengomuzi wakhe entabeni ongesitheke, lapho abantu bezokhuluma kahle ngeChrist Tabernacle, bethi manifuna emshadweni ilunge, hambani laphaya; manifuna iy'ngane zeneziswa ngama-drugs ziphile zilunge, zihambiseni laphaya. Sizoba njengomuzi wakhe entabeni ongesitheke, are going to be a shining light. Ushakapaso. Yes, thus says the Lord, you are going to be a shining light. Ngegama likaJesu, no darkness will access this place, this house, because of you. Kalabashu. Katapakatasu. Now, into enamandla ngebandla lezenzo. I want us to grab the apostolic mindset concerning the church. Abapostoli, into eyenza ukuthi ibandla leli le first century limuve ngamandla and uNkulunkulu esebenza ngama saints, ordinary members of the church, is because of the mindset of the apostles that they have concerning the members of the church. Hallelujah! They view, abapostoli, they view each and every member as a minister. That is why immediately after besindiswa about 3000, kuthiwa they devoted themselves to the apostles' doctrine. They were equipped. That is why mabeqeda ukusindiswa nakwimvuselelo kaPhilip eSamaria, mabeqeda ukusindiswa, into ebiphuthunyiswa yobhabhadiso lukaMoya, ngoba they view these people as ministers at the end of the day, and there is no minister that can minister effectively without the baptism of the Holy Spirit. Ngingafunda ngibe ne-theology, ngiye Bible school, ngibe informative, kodwa izembe lami Ngithundu. Nge-theology I can only inform you, kodwa nge-mantle plus theology I can transform you. So uNkulunkulu akawafuna ama-informers. He's looking for those who can transform. Every Christian is called to be a minister. The early church did not view its members as a sheep, njengezimvu to be fed and cared for. Yabona? Lento yokuhlala kwilevel yokuba yimvu ufuna ukunakwa njalo ngeke kusebenzele. You must graduate. Ungahlala kwilevel yokuba yimvu edinga umelusi njalo, because you must be able to stand on your own. That is why uma ifika i-COVID, ifika i-COVID amabandla amaningi kugcwele izimvu. Yafika yashaya i-COVID, izimvu zabuyela emkipitweni, izimvu zabuyela emjolweni, ezinye zabuyela ey'nyangeni. Ngoba iCovid iliprove wrong ibandla likaJesu. Belingenazi inxabo, not rooted in Christ. Njengalokhu nimamukela uKristu njengenkosi, hambani nikuye nigxilile, nakhiwe ku in him, not esontweni, in him. You must be able to stand for your faith and stand for your, uzimele wena, ukwazi ukumela ukholo lwakho. Yingakho ibalulekile indaba ye-sound doctrine. Why? It is because imfundiso yezwi, it moves you from emotions to faith. Imfundiso yezwi ikwenza ukwazi ukunderstanda what you believe. Lithi iBhayibheli asihlale sikulungele ukubaphendula bonke abasibuza ngesizathu sethembe likithi. Manje ithembe likithi fanele lichazwe. Fanele lichazwe ithembe likithi. Ungagijimi noKristu onga-unpackiwe ngoba uzojola naye. Yabona luhamba noJesu ongaqaqiwe, ufana nomuntu othola ipresent. Umuntu mayinikezwa ipresent ujabula kabili, bakabili injabulo. Eyokuqala ukuthi awu ngayithola, eyesibili ithi ngiyofika nendlini ngiqaqe. So baningi abantu abathole nje this present, this gift, precious gift uJesu, kodwa ayiqaqiwe, bagijima nayo. Kanti ithe iBhayibheli kungaba kanjani ukuba ningakutholi konke ngaye yena ongazange ayigodle yakhe indodana? Kungaba kanjani ukuba ningakutholi konke ngaye? Uma unoJesu usunakho konke. Uyazi ukuthi manginikeza ipresent enama cosmetics, ungahlala namakhwapha anukayo kanti une-roll on, awuqaqanga, namazinyo abomvu ungaxopi kanti i-toothpaste lapha phakathi. Kuyahluphekeka noJesu. Sibe namakholwa asindisiwe kodwa amorosti, adatshukelwa ngabahedeli. Noma ngifika in a working environment ngizoshumayela, bathi sengibuka sengifana nalo ngoba uhlupheka phakathi kwabo. Shaya izandla uma uthanda. USathana akanandaba nokusindiswa kwakho. Usenkingeni nje uhle phansi ulalela imfundiso, usenkingeni. Uma usindisiwe ayimthi shu leyo nto uSathana. Ngoba uhlezi egeyithini, ngiyisango, ongena ngami uyasindiswa. Uma lapha egeyithini, uma endaweni yokusindiswa nje ukuthi unikwe igama elisha ukuthi ungumntwana kaThixo. But there is no process of transformation. Ilapha emadlelweni i-process of transformation. Suka egedeni yemadlelweni. And egedeni awumane usuke nje. Babusisiwe abalambile bomele ukulunga ngoba bayosuthiswa. Lapha egeyithini ususwa ukulamba. Into ikaThixo ziyalanjelwa. You see, njengoba inkosi inibusisile ngompostoli noma umprofeti endlini abadeliver istaff, it's a shame sometimes ukuthi some of you noma engalethwa amanzi abaphuzi, bayawanuka nje, bayawanuka nje, abawaphuzi. Noma ungadeka nhloboni yokudla etafuleni, mayingekho i-appetite ngeke badle. Glory! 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 It's time for you to eat. Praise the Lord. Hallelujah. That is why i-immune system yakho yakomoya is very weak. It's very weak. Siyadla manje. Into zangasendle sidla imfino ezokwenza ukuthi after 10 days ube more better. And imfino, yabona, ama-veg iyona nto enga-appetize uma uyidla. Ina ingane ifuna ama-Danone, ifuna ama-starters. Uma sengena kwi-main course enokhukhumba nolethisi, ingane akudleke enganeni, ingane iyabhoreka. Le nto engazwakali kahle uma ingena iyona eletha impilo. Kanti lena ezwakala isweet mayingena, yekela ukudla amagwinya no KFC. Dlana okuluhlaza kwasezulwini. Yes. Hallelujah. Very important. Ungabi ingane. You see njengoba siworship uNkulunkulu. It's very important to worship God. It's one of the keys to release the anointing. Journey and worship. It also activates ama gift kamoya. Angithi uzwile after this worship there was that move. Something bubbling inside because it can activate you. Abanye they speak in tongues after a genuine worship. Kodwa ke kutsheni ama status. Imain cause ile. Alisho iBhayibheli ukuthi manimi kwi worship ningabafundi bami isibili. Alisho ukuthi manimi emakhorasini ningabafundi bami isibili. Uma nimi ezwini manimi ezwini. So they viewed the members as saints called by God to minister. Now umsebenzi ke of these fivefold ministers is to equip the saints, as I've said. And equipping the saints up until they are able to do the work of ministry. To equip the saints to do the work of ministry. Kusho ukuthi at the end of the day you must become a minister. To be a minister akusho ukuthi fanele ume pulpit. No. It is all about doing the works of Christ. Do as like Jesus. Hallelujah. Ngena ku Mark 16:17. Hallelujah. Be able to minister because of the anointing that is upon you. Glory to God. That is very important. Now, ngicela ukuthi ngithi move faster. Siyahambisana, bathandekayo? Are we still here? Ya, ngishilo ke ukuthi lapha ku chapter 12 kwincwadi yabaseKorinte, uverse number 7, kukhulunywa ngokuthi the manifestation of the Spirit is given. So, we have said this word, leli gama ethi manifestation lisho to make something visible. So, uKristu must be visible ekukhonzeni kwethu. Kube ngathi abantu bazombamba ngezandla. Abe tangible. Amen. Njengoba iBhayibheli lisho ukuthi makungena ongakholwa phakathi kwenu nongafundanga afice kune operation yama gift la, ithi iBhayibheli ke uyowa phansi ngoba usavuma ukuthi inkosi ikhona la endlini. Yeah? Ngoba ama gift kamoya, once they manifest, praise the Lord, ziyenza ipresence kaThixo ibe tangible in the house. Amen. Now, uverse number 4, 5, 6 ukhuluma ngendaba esemqoka. Ubuthathu bonke bukaNkulunkulu, iTrinity yezulu, kufanele ukuthi ibe active ekukhonzeni kwebandla. Hallelujah. Kuthiwa la ku verse number 4, there are diversities of gift but the same Spirit. Ngamagama, uMoya oyiNgcwele is a giver of gifts. Uyena uMoya oyiNgcwele odistributor izipho. Praise God. Bese kuthiwa there are differences of ministries. Amanye akhuluma ngama about service, but the same Lord. Okusho ukuthi that Lord is Jesus. Now uJesu ebandleni is there to give ama ministries according to Ephesians 4 verse number 11. Alibonge igama lika Jesu. Then God the Father comes with the diverse operations. Glory to Jesus. Now leyo ndawo ke inama interpretations amaningi, but ngiyayithanda le ekhuluma about diverse operations ngoba isho ukuthi singaba ngothisha ngokweministry sibe babili or sibe bathathu, kodwa the way we operate ngeke ifane. So uNkulunkulu comes with those diversities of operations. Alibonge igama kaJesu. Yeah. Ngibe uthisha of my of ngingafani naloya thisha, alibonga igama lenkosi. Yes, ngothisha sonke, but the way lento kufanele sisazi ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu we-variety so that sizodingana, sizodingana. Now ngicela uba ngenze le illustration. Ngicela abawu-9 abazongisiza beze la, especially the young people. Glory to God. Beze nje la ngaphambili, bame in threes egameni lenkosi. 3 3 3. Thank you. Bashayele izandla, bathandekayo. Abafundi beBhayibheli, they are familiar ngendaba ukuthi lezi zipho eziwu-9, they are categorized into three. Amen. Uma ufunda izwi lenkosi, wehla nalo uzofika kuverse number 11. Praise God. Kunento engi-interestayo before ngichaze lento, ukuthi kuthiwa to another word of knowledge, to another word of wisdom. Hallelujah. Ngaye lowo moya izwi lokwazi, ngaye lowo moya izwi lokuhlakanipha, ngaye lowo moya izilimi, ngaye lowo moya interpretation of tongue. Why ngaye lowo moya, ngaye lowo moya, ngaye lowo moya? Number 1, zivela kuMoya Engcwele. Number 2, we must always check ukuthi mayisebenza kusengaye lowo moya na. Kuyenzeka isebenze kungabe kusaba nguye lowo moya. Igift iyasebenza noma usuwile. Uyakwazi ukuprofetha ubuye emkipitweni, release prophecy, ngoba igift igift. Ma uNkulunkulu ekunikeza, ukunikezile, akabuye athathe. So kuthiwa ke ngaye lowo moya, yilapho kungena khona ke importance ye discerning, ukuthi noma njengoba i-operator nje, is it the same spirit na? Singabusiswa omunye umoya, sibusiseke impela, kanti sengomunye umoya. Now kukhona ke iziphiwo okuthiwa ezokwambula, gift of revelation. Asho sonke, gift of revelation. La phakathi kwazo ke yizo lezi engizibalayo: word of knowledge, word of wisdom, discerning of the spirits. Amen. So lezi ke ziyembula and zingamehlo kaNkulunkulu ebandleni. Alibonga igama lenkosi. Eyes of God, zikwazi ukubona la singebone khona ngamehlo enyama lesi. Alibonga igama lenkosi. Now especially the discerning of the spirit kulawa. Say word of knowledge, word of wisdom, discerning of the spirit. Now i-discerning of the spirit, uma ngabe isebenza, i-activate ama-senses akho akomoya onke so that you can see, hear, smell. Alibonga igama lenkosi. You may name them. Ngifuna ukunikeza example, ngifuna ukunikeza example ngestory sika Lazarus nesicebi. Isicebi uma sifa sembelwa, kodwa umphefumulo waso wayiswe eHades. Yezwakala, abathandekayo? Yini eHades? Bamba ke, kunento engiziphicaphile lapho. In hell, uma ufunda ngokaLuke, ngizoquota Luke chapter 16 verse 19 to 31. In hell the rich man lifted up his eyes and saw Abraham and Lazarus. The spirit has eyes. He saw. Kuthiwa safa sembelwa, sithe sesiseHades, usho ukuthi umphefumulo waso. Now kuthiwa he saw. Ngomoya you can see. Number 2, in hell he was in torment. That is verse number 23. Wahlushwa. Leyo nto isho ukuthini? The spirit could sense pain through touch, the spirit. Number 3, in hell he asked Abraham to send. Sent Lazarus with water to cool his tongue. The spirit wanted to taste water. Ngomoya you can taste. That is why to taste and see that the Lord is good. You can taste. Number four, in hell, he asked Abraham to send Lazarus with water to cool his tongue. Isho ukuthini leyo nto? The spirit wanted to taste, yeah, sengishilo, wanted to taste water. Number four, in hell, he heard Abraham talking to him. The spirit has ears and could hear. Ngomoya, you can see. Ngomoya, you can hear. Ngomoya, you can smell also. Do you know ukuthi liyanuka idimoni? Indawo that is occupied by evil spirit, you can smell. And i-discerning iyasiza namhla senza i-deliverance to discern what kind of a spirit is this. So that we call it by name and cast it out. Sometimes ama-gift lawa abuya complimentana. Kuyezwakala bathandekayo. Now, category number two, we have got a gift of communication or vocal gift. Gift of tongues. Gift of prophecy. Interpretation of tongues. Alibonga igama lenkosi. And then category number three, we've got gift of power. Alibonga igama kaJesu. That is faith, workings of miracles. You don't wait for God, you work at it. You don't pray to God to help you, work at it. That's why kuthiwa working off. Ngoba uyakusebenza wena. Ukhuluma nomuntu oyimpumputhe, ukhuluma ukubona. Speak it. Work it out. Then we've got gifts of healings. Bengichaze ngenxa yesikhathi why healings, why miracles. Why a word of knowledge, not a gift of a word of knowledge? Why a word of knowledge? That is a subject for another time. Bamba ke. Even ubuthathu ke bonke bozulu bu-operate la. Kwi-Old Testament sibona uNkulunkulu uBaba e-operate kwi-gift of power ngama miracles. Amen. In the New Testament sibona God the Holy Spirit e-operate la ngoba uyena esicommunicate ngaye noNkulunkulu and God communicate to us through the Holy Spirit. Amen. Lapha ya Christ is our wisdom. Right. Now, ngicela ukuchaza la. Where a prophecy gift makuthiwa gift, ake sithi gift. Isipho sokuprofetha asisho ukuthi ungumprofeti. Awusiyi umprofeti ngoba uprofetha. Ngoba uyakwazi ukuprofetha ungena gift of prophecy. Uyakwazi ukuprofetha ungesiye umprofeti. So ungathi ngegift onayo yokuprofetha besithi uthi ungu uzoshaywa izimpi zemenkli prophetic menkli kanti unegift ngoba usuzibize wazibranda and it attract izimpi zemenkli prophetic menkli. So a gift of prophecy is limited kwi-edification, exhortation and comfort. This is a building gift. Isipho sokwakha siqunga isibindi. Mayingena umuntu la eshayekile athi tetetetete I release message that gives hope. Glory to Jesus. Aphume la esehlumelelekile nge-operation. How we need this gift bathandekayo. Hallelujah. Right. So, ngithi ke. Uyaprofetha ungesiye umprofethi, uyaprofetha ungenayo gift of prophecy. IBhayibheli lithi ningaprofetha nonke abanye ngabanye. You can all prophesy. Why? Because uMoya oNgcwele is also a spirit of prophecy. That is why la ehle khona kuyaprofethwa. It shall come to pass after this that I will pour my spirit upon all flesh. Your sons and daughters will prophesy. Akushiwo ukuthi they will be prophets. Kuthiwa they will prophesy. But once you are baptized, once you are filled with the Holy Spirit, you have got ability to prophesy. Now, gifts of tongues, gifts of then interpretation of tongues, not translation of tongues, but interpretation of tongues. Why in interpretation, not translation? To translate, isiZulu sithi nje isipho sokuhumusha. Alukho olunye ulimi kanti la kule English we speak of translating, we speak of interpretation. So lo aka translate uya interpreter. To translate ukuthatha imessage kolunye ulimi uyise kolunye ulimi. You are translating. Njengoba uhleli phansi nje uphethe i-translation yeBhayibheli ethile. Glory to Jesus. Kuthathele from another language to another language. So aka-translate lo uyatolika ukuthi uNkulunkulu uthini, uchaza incazo. Chaza incazo. That is why because uyatolika aka-translate akagayidwa yilowo limi. Lo weyilimi angasho indaba engange paragraph in tongues kodwa ngoba lo uya interpreta asho igama elilodwa ngoba uya interpreta aka translate kanti lo weyilimi angasho igama elilodwa in tongues lona donse o interpreta ngoba uya interpreta aka translate. Bambake, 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 bambake. Lo we gift of tongues. Aka release message lo. Tongues is not a message. U indicator. Ngamanye amagama yi phone ring, yi phone ring. Uma kuring ifone akuyona inkulumo. Kuthiwa bamba ucingo khona ufuna ukukhuluma. Alibona igama kaJesu. Bamba ucingo kukhona ofuna ukukhuluma. Now that is why it's very important ukuthi uma sikhonza uNkulunkulu ngomoya we must be able to discern yiziphi lezi yini. Ingabe as indicator i-message therefore we must pause and be quiet. So i-phone ring le. Makuringa ifoni yekela ukupheka bamba ifoni khona ufuna ukukhuluma. Alibonga igama kaJesu. Makuringa ifoni yekela ukuwasha bamba ifoni. Now mayiringa ifoni akuyona inkulumo kusho ukuthi someone is waiting to speak. I-spiritual experience sami sithi I-message ihlala kuqala kulozotolika before lo aconceive ama-tongues azothi papapapapapapa lo uyaconceive qala nakhona ayihlali i-message iphelele at the first time. UNkulunkulu umnikeza i-clue, this is what I want to say. Hey! Then lo once waphakama wathi tetetetetete aqale lo owinterpretayo asho ngale ngathi esho iyadevelopa imessage iyakhula iyadevelopa iyakhula iyadevelopa kodwa ayifiki iphelele kodwa ngale nkathi evula umlomo eqale esho iyadevelopa idevelope idevelope. What is important fanti ezwe mayisiphelile angafako kwakhe angafako kwakhe. Want to see these operations in the house. Gifts of revelation, amehlo kaNkulunkulu ebandleni. Gifts of communication, mlomo is a voice of God in the church. Gifts of power, isandla sikaNkulunkulu ebandleni. So masikhonza uNkulunkulu, we need the eyes of God, we need the voice that comes with fresh messages, then we need the hand. Now it's a hand of God, ngoba siye izipho ezenzayo. They heal the sick, they demonstrate miracles. Sidinga ukwenza kaThixo. Uma kuyenzeka ibandla likhonze selidukele isandla sikaNkulunkulu, abantu babe chronic forever, bangaphili, there is no hand. Can we stand on our feet? Please sit down. Shoka pasa. Sokata pakaso. Korabashakata pakatosa. Shokata pakataka sokata kata pakaso. Labakataka sokata pakaso kata pakarabakaso. As you close your eyes, open your heart. There are rivers of living waters that are flowing. Ngegama likaJesu waseNazaretha. And don't allow that stream to stop flowing. Allow it to flow. Keep on flowing. In the name of Jesus. Woo! I can sense uMoya oNgcwele is downloading in your spirit some fresh messages. Ngegama likaJesu waseNazaretha, open up your heart. Some are downloading tongues of the message. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Some are downloading prophecies. Ngegama likaJesu waseNazaretha. God is anointing you in the mighty name of Jesus. We are going to pray. Lord, activate me. Ngegama likaJesu waseNazaretha, activate me. Lift up those holy hands. Oh. I can sense there are fresh messages. Kunama messages ehlayo. Ngicela ukuthi ungazibambi. If you feel like speaking, babbling, bursting in tongues, do that. Ngegama likaJesu. Zicwilise, zicwilise kwi-presence kaMoya. The Lord is here. Oh, shapakataposa. The Lord is here. Ngegama likaJesu. Immerse yourself. Hey, kunamandla kaThixo la endlini. La kusingenile. I can sense the power. Immerse yourself. Shakata paka toko toko sakata paka. Eta paka sukata paka taka taka ta. Kota paka sukata paka taka taka ta. Allow those promptings to come out. Ngegama likaJesu waseNazaretha, allow that thing that is bubbling inside you to come out. Woo! Nanku umlilo kaMoya oyiNgcwele. Hey! Nanka amandla, isandla senkosi siphezu kwakho namhlanje ngegama likaJesu waseNazaretha. There are prophecies that must be released ngegama likaJesu waseNazaretha. Continue to say something to God. Continue to worship him. Ubeke indlebe kuye ngegama likaJesu. Ubeke indlebe kuye, ubeke indlebe kuye, ngoba ukhona. He is here. Damaso katapa elamandose kotapo sekete ondamose yelamosa katapo yeshando. Rapa.